welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Khuzani Mpungose, who is known for his song Ijele, shared on social media platform that he is not the father of the young lady who's been claiming she is his daughter. Fans suspected the young lady is not mental stable. Khuzani is 30 years and the young lady is 19 years. Please watch the full video for yourself and share your opinion. Wow. Tell go. Uphuma phi jamani? Bathi wenzeni? Awasho ukuthi ngiyenzeni. Waqoshwa yini wacela? Ngacela. Ngacela bangakhona ekhaya. Wawu. Uma bengihlala naye bengihlukumeza. Bekuhlukumeza. Ngicela uze lapha ngifuna ukulalela kahle le ndaba yakho. Ngikuthathele imonto. Sondela ntombi ngizwa. So ufike kanjani la? Bengihamba ngihayi. Uya kuphi? Ubuhamba hike uya kuphi? Sawumunye umkhulu oyiNazaretha wathi angizela. Wathi woza la? Uthi uzowenzani le ndawo? Ethi angizobuza ukuthi uyangizala. Mina. Cha. Sengitholile udaba lakho. Sengihambe kakhulu ngifanele abantu abaningi. So ke njengoba ngihlangana nawe ngiyakubona mina bese ngisendele ithombe zakho. So umkhulu weNazaretha wayeganga ngawo ngoba mina ngineminyaka u30. Hawu. Wena ngaki? Angiyazi kweminyaka yami. Awuyazi? Khona 19 nje wena. Kusho wathi ngina 19 manje. Ngezwe ngamaphoyisa. Ekuthatha lo. Chayezwa ngawe. Aze ngisho lo nto. Amaphoyisa nje afuna ngihlangane nawe. Yep. Wena wawukuthola phi ukuthi uzalwa yimini? Vele ngizalo wena. Uzalwa yimini? Ngizalo wena. Kubani? Cha ngizongikhohliwe hla. Ngikuzala kubani? Bawuma wakho. Hayi ngizongikhohliwe. Nale ndawo ngiyazi kahle nje le ndawo. Wawafika la. Ngiyazi kahle le ndawo lo ngayihambela mina. Nje nakho nje sithi ngiyahamba. Ubani mawakho? Angitsho nakade ungifuna. Kade ungifuna ukuthi uzala yimini. Sengifikile kuwena. Kodwa vele ngikhuluma into eyiqiniso. Angithi angizwa mina ngili nawe. Uthi wena uzala yimini angithi. So mina ngifuna ukubuza kahle yonke into.